What's your name? Hey, what's your name? My name is Tuti. Where are you from? From Malawi. Why do you come to South Africa to rob students in Thammasrand? I did come here. Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubekwa ukuthi oshayo walimala kanzima owesilisa ngokudabuka eMalawi obesekhathazile ngokubamba abafundi inkunzi endaweni yaseThammasrand. Nginibingelele ngiphinde ngilamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Ushawe walimala kanzima owesilisa wasale emabokoboko ngokudabuka eMalawi. Igama lakhe kunguRoto kuba ukuthi obesekhathazile ngokubamba abafundi inkunzi. Lo owesilisa kuba ukuthi ke ubecutela abafundi maqede abakhombe ngesibhamu bese ebaphuca okungokwabo okubalwa amafoni, ama-laptop kanye nemali nokunye okuningi. Ngebhadi ke abafundi bagcine bemakhela uzunge babe sebembamba maqede bamshaya wanaba. Ube sebuzwa imibuzo ukuthi ngabe ungakuphi futhi uyini enze lokhu akwenzayo. Lo owesilisa akakhonanga ukuphendula imibuzo abebuzwa yona njengoba ubeseshawe walimala kanzima, kodwa eminye yayo ukhonile ukuyiphendula. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene ezinkundleni zokuxhumana ngalo lolu daba lalo owesilisa bathi ushawe kancane, ngcono kube ushaywe washona. Usiyanda Sithole uthe ababulale lento abesefaka ama-emoji emgqomo kaDoto. uThemba Zikhala uthe ukhona lonke uvuce emzansi ngenxa yohulumeni wethu, abesefaka ama-emoji akhalayo. uShilex Shange uthe akajeze lo muntu yini besuka emazweni abo bezokwenza ubugebengu la ezweni lethu. uThuba Buthelezi uthe mbulaleni man Demet isikhathele abantu abagangayo. uSamngedluli uthe ayi kunzima kakhulu njengoba uhulumeni wethu uyabadefenda labantu. MC Charles Crook uthe ngiyathemba ukuthi izingxoxo zihambe kahle, kuhle phela ukuxoxisana. uZama Ngcobo uthe bese kuthiwa bakhuthele bebe benza imikhuba. uSihle Basi uthe abantu bakahulumeni abakhuthele laba angithi kushiwo njalo dlala izinja esicela phansi izwe lethu. Bafethu maningi kakhulu ama-comment, ngizofisa mina ukuze ukuphala kwenu khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengayidede indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo. What's your name? Hey, what's your name? My name is Tuti. Where are you from? From Malawi. Why do you come to South Africa to rob students in Thammasrand? I did come here. Why do you come to South Africa to rob students? You're from Malawi, ne? What you look at the Wait. guy? Where I'm coming from? Are you from Malawi? This guy is from this guy. Where do you take this gun? From that guy. Is it a fake or original gun? It's a fake one. Why do you rob students with a fake gun? It's not me. What you look at From the this big guy. guy? Do you realize you just stole my phone and S22R? No, it's from me. It's not from me. It's not your gun. It's not my gun. Why do you rob students? It's from that guy. Okay, here's the question. Why do you come from Malawi to rob students in South Africa? No, sorry for that. Why? We don't want your story now. We don't want your story now, ne? We don't want your story, ne? That guy just. You want us to switch off the phone? That guy just. Do you want us to switch off the phone? And they tell me let's. Do go you want somewhere. us to switch off the phone? No.